Lesedi Kganya, Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi Kganya. Okhulumayo MmeOnica. Anginalo igama ledlozi, anginalo igama lengelosi. Ngihamba namabutho wengelosi namathongo abuye azitshintsha. Uma ngingakhuluma ngohambo lwami endleleni kamoya, ngingahlangabezana nento eziningi ngoba namhlanje abantu bazitshela ukuthi into esheshayo, which is not true. Mina ngiyintombazane ekhulele elokishini, sibizikasi, eSoweto, buye eGoli eSoweto, ngizalelwe khona eBaragwanath Hospital. Kodwa ke indaba zikamoya nezedlozi nezamathongo sesakhula sazitshela ukuthi izinto zabantu ababuye emakhaya, abantu ababuya la amanzi amakhulu akhona. Kanti hayi, ingelosi yazihlalela kwanye nedlozi yazihlalela la ifuna ukuhlala khona. Njengoba sengingenile akuzange kube lula, ama-difficulties ukuthi abantu besilisa bagcilaze abantu besifazane kwey'ntweni zikamoya nezedlozi. Kuthiwe ngoba umuntu wesifazane uya emaphirodini kube ngathi ungcolile, ingathi ubulela umuntu, kanti ayifani, ayikho njalo. Umuntu wesifazane uma aya esikhathini kusuke kuyindalo eyenziwe uyena umdali. Njengoba namhlanje kubalwa ukuthi kungcolile, yi-one yezinto ezigcilaza abantu besifazane. Okunye ukuthi ngithe mangizothatha lo hambo ngengayenza yonke into sonke siyenzayo, silandele inkolo la ingelosi yakho ingafuni khona. Ngihambile kanti nami ngalo ndlela bekukuthwasa kwami. Ngihambile amapostoli amaZiyoni, South African churches, kwathola ukuthi angichachi, but I know ukuthi kukhona into ekhona la kimi. Kodwa ke hawu ngiyababona abantu bayawa, mabakhulekelwa bayenzani. Ngize ngivala amehlo kakhulu ukuthi hayi namhlanje kwamele kuwe mina. Definitely hayi ngizozama konke. I still remember kukhona umfundiso wathi isigulo nesigulo sibizwa ngegama. Wathi ngibiza beyichitho, ngayazi ukuthi nami la isichitho babiza mina manje. Babiza isigulo sami. Hayi kuphila, ngawavala amehlo ngathi hayi ngizawuwa njengabanye. Nix. Up until ngikhuluma ngonyaka, iminyaka kula ngathathwa umngani athuthi umngani owala South Africa. Kodwa ke yabuyisa imvelaphi yami, impande yami la ikhona. Kanti bawongihlanganisa nabantu basekhaya. Mina ngizalwa ubaba wakhe ubuya eZimbabwe ngomshona. Ngibuye ngizalwe umama osabukhalati, ngathi usabikhalati but eTswana. Both families into zamadlozi, zamathongo, bonke ama-freak style. Kodwa ke iye yahamba lokho ukuthi manje ngithe mangena kuleyo nkonzo ngathola ukuthi inkonzo esehlane engena building, iJohane Masowe. Kula ngakhulisela umoya khona. And iJohane Masowe a different. Le engikhulise yona kuyo umoya, engikhulise kuyo yile engafuni dlozi. Kwamele uhambe strictly ngendaba zakaNkulunkulu. Nakhona ngithwasile khona ngaceda. Yabuye yangibuyisela kuphi la udadewethu makayibuya ephehlweni. Ngathi hayi ngoba ngihambe kakhulu ngengelosi, ithi ngiphe idlozi ichance. Kanti nakhona bekukuthwasa khona lokho.
ngenxa yokuthi ishoba selifikile ekhaya nami bengikhona ukuthi leli shoba ngilibambe ngiliphakamise ngoba lesigulo seshoba sesiphelile la ekhaya. Kodwa bengingasiyona ubizo lwami. Ngeke ngathatha ngabeka ngafaka ama-whore club ngangena shiqi kuyona. Kanti ingelosi yabaleka ngaleso sikhathi. Isikhathi siloku siyahamba, angisumuntu ohleli, angisilo muntu okuthiwa i-spiritual calling sami ngisilindile nge-TV akuphithizeli. Uma ulinde your spiritual calling kwamele ungabi umuntu ophithizelayo. Kwamele ube prepared ngisho ey'ntweni bathini zocansi uyazila uyaziprepare. Luckily angizange ngibe umuntu ohamba yindumba angazi ukuthi kuyenze yini into eyenze lokho. Ngizange ngibe umuntu osearchayo ngempilo yami, kodwa I used to search about Christianity, ancestral beliefs. Ngangena kwa-China, India, zonke Muslim, you name them. I don't know namhlanje. I used to read incwadi yamaphupho. Angeke ngikutshela ukuthi leyo nhlakanipho yani ngoba namhlanje iyona engincedayo yonke lo nhlakanipho. Bengifila kahle ukuthi ukuba ukusoloku usecansini kuyangcolisa umzimba. Ukudla ngathi kusasa, ukudla kakhulu kuyisono esikhulu ngoba kukhona abantu abangadli. So angeze ukukhuluma ngabanye abantu. Kuyisono ngoba nanoma nemimoya ihlasela uyokuthola uyinhlwathi yesuthi edla inkomo. Ayifuneki into enjalo. Ngaloko ngithema ngihlanganisa kanti mina ngizakhela amabutho weingelosi. Iwona lawa engiphila ngawo namhlanje. Namhlanje ngoba ngalapheka la impande yami ikhona. Yase ngidedela ukuthi ngingangena noma kuphi. Ngafika kaShembe ngachacha, ngafika ePostoli ngachacha, ngafika eZiyoni ngachacha. Iyona abantu ebaphithizelisayo ye-light ukuthi itholakala kanjani. Ngoba uyohlala kule nkonzo kuyo kuthola ukuthi ingelosi yakho ayikho lapho. Ingakho nanoma uthi kuthiwa ubuye ephehlweni kodwa still awucharge. Lokucharge engikhuluma ngawo uqubuka kwedlozi, ukuconnecta kwedlozi noma amathongo. So akusindlela yomuntu ojahile ngoba baningi abantu abathatha lendlela because of sebajampe istage sayo. Abanye baze bahamba bashada, abanye namhlanje bahambe babuya ephehlweni, baye emaphehlweni babuya kumnyama. Zonke as long ungazange uqale ngempande yakho izokulahla. Angikhulumi ngempande yobungoma, ngikhuluma ngempande la uzalwa khona. It's very important ukuthi uwazi imvelaphi yakho. Uwazi ukuthi la ekhaya vele ngempela la ekhaya sihlaselwe umoya ukuthi abantu angeke basebenze. Sihlaselwe umoya emibi yokuthi akushadwa la ekhaya. Sihlaselwa imimoya yokuthi la ekhaya akekho nemoto. Sonke siyihlupheki. You must identify i-curse yasekhaya. Ngoba kukhona nalaba bashona kakhulu ngeindaba zama-cancer, kube khona abagula ngengqondo. Kakhulu kunekhaya elihlaselwe yi-depression. Yaba kunabo bipolar, you know, that has to do ngengqondo. All those are cases. So uma ungaya enkonzweni kuthiwa kukhulekelwa ama-cases, ungazange uyowafunisisa, utrack it down ukuthi kuyenzakalani. Oh well, kukhona abantu vele abangazange bathola ithuba lokwazi abazali nabogogo nabomkhulu bayedwa nje babodwa la emhlabeni. Labo bantu labo nakhona ama-answers abo aku-spiritual world. We get all the answers kwa-spiritual world because kuyafika la ukuthi mase ngokuhlolela
ngibiza bakini. That is a story for another day endabeni yezibongo. Uma kunjalo ngiyaye ngithela isnefu ngibize nempepho. Angiyisebenzisa impepho mina. Kodwa due to umsebenzi wami ngokunceda abanye abantu ngiyabashunqisela impepho. So ihamba kanjani ngizothi mase ngikubizela ngoba awazi lutho, awazi nesurname yakabo mama yakabo baba.